Unjani Masphera? Ngiyaphila. Ngi-right. Uyaphila? Yeah. Okay. Cha kunendaba ebengifuna ukutshela yona. Indaba? Yes. Ithini manje leyo ndaba? Masphera ngicela lento esiyenzayo. Uthini? Ngicela lento esiyenzayo. Bazongijwayela kabi mina. Hawu ngiyaqiniseka. Ujwayeli kabi mina. Hawu Angijwayeli kabi. ngiyaxolisa nje kodwa ngeke ngikwazi ngisakwazi. Uthini? Kodwa Masphera ngiqinisile. Bazongicasula mina uthini? Ngiqinisile Masphera ngeke ngisakwazi. Bazongijwayela kabi. Ngiqinisile Masphera. Bazongijwayela kabi. Ngiyaxolisa ngeke ngisakwazi bandla. Dubula mina ngijwayeli kabi. Ish. Nawe vele uthembise lesibhamu sakho ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa ngeke ngisakwazi nje. Angijwayela kabi mina. Yo, hayi shame, impoqo phela shuthi-ke. Ya impoqo. Hayi bo, ngeke ngikwazi. Impoqo ngidubula phela uma ngijwayela. Hayi bo. Angijwayele nje. Ngisho ukuthi ngeke ngikwazi. Eh yazi namanje malume angazi ukuthi ngibonge ngithini kuwena. Hayi khululeka mfethu, hayi khululeka. Noma ngangabonga usuwabonga kwanele manje. Ya ne. Imali. Yazi, Itsotsini isihlukene malume. Ehhe. Mina bengineplan la yabo. Iplan ithini baba? Ukuthi Mhm. sivule yethu nathi igroup. Ya, qinisile futhi asivule yethu ngobani la the rest omunye ujoyine nentombi yakhe, omunye asimazi wenza njani. Ya. Yabo, ku-right futhi nalokho. And ngisafuna ukuthi ngiyiphindiselele mfethu ku-speed nentombi yami. Because bangijwayela kabi la bantu. Ya, ziphindiselele mfethu. Bazama ukucisha udola pho. Hayi. Shuthi khona lento abayizuzayo kuwena. Shuthi khona into abayibonayo ukuthi hey, khona into ezohamba kahle la kuwena shuthi abakucishe strong. Awodwa bafo ngisizile ngokuthi ungitransfele emakhaya. Yabo ukuba nenqubekile ngahlala la. Ngabe manje nje Ngisazofa. ngabe nje manje sikhuluma manje usethuneni nje uthule. Oh. Sho nje? Sho nje? Ngisho njena. Sho nje? Ngithembisa isibhamu sakho angisasisabi. Asasisabi. Mm. Mase kudubule nje manje. Cha phela ngisho ukuthi Mase ngidubule. Mas kudubule nje okay manje. okay masiphela okay kulungile kulungile it's fine it's fine kulungile soqhubeka kodwa sacela ibe imfihlo manje. Imfihlo? Singasaqhubeka. Eh Imfihlo. yebo Andaba mina. kulungile ke nama ngeke. Hamba futhi la. Angendaba. Ngisho. Nxa phela mina. Akhona bafo wangisiza. Yazini Ya. as itsotsini isihlukene Mhm. ngoba nasesivusethe igroup Ya. siqhubeke nomsebenzi wasetsotsini. Ya thina soqhubeka vele nawe siqhubeka ukuntshontsha kwethu. Laba abanye asinendaba nabo. Vele ngoba bengisemakhaya ngibuye nenye insizwa. Awuzwe ke. So kusho khona ukuthi into zethu ziyaqonda. Ya ziyaqonda kalula futhi. Ayihlale ngakwena ngoba mina le nto kanje sengiyayizonda. Selokhu nje bangishaya ngayo sengiyayizonda. Angisafuni nje ukuthi ibe emzimbeni wami. Ungayizondi mfanami ngoba ngelinye ilanga izokusiza. Hayi alright. Asithembe ukuthi izongisiza. Ya, mfethu asinyaze mfethu. Simoshe. Hawu baba, siyonza isipani phela baba. Oh, alright. Jeez. Hawa, ngaze ngangcola jacket yami. Hayibo. Nhlanhla ke le. Hayi nhlanhla. Samsung lokwenza. He. Yabo le uzoyidayisa ke le. Eh bhuti wami unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Awungitholisele ngefoni yami phela. Ifoni yakho lena? Eh ifoni yami ngokuphuma nje 3 minutes. La ngokusuka 3 minutes nje la ngiyele endlini encane. Hayi, sewuyadlala kuyona ifoni yakho le. Eh bhuti wami ifoni yami. Akuyona ifoni yakho lena. Eh bhuti wami ngiyacela bandla. Hayi bo, hayi bo, Uzongangibamba hayi bhuti bo, wami hayi bo. ngicela ifoni yami. Hayi bo. Sekuyami le phone le ngenkani. Eh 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 bhuti wami akwazi akwazi ukuthi uvele usuthatha ifoni yami nje kanjalo. Ngicela ifoni yami bhuti wami. Ngifuni. Ngicela ifoni yami. Ithi angifuni awuzoni wena. Ngifuna manje phela mina hawu. Ufuna ukuya ekhaya sihamba isikhathi. Yazi ngivele uyithenge yabo? Hayi ngeke ngikwazi ke phela. Vele uyithenge. Ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi. Ngicela ifoni yami bhuti wami. Ayazi nithathe. Ngiyabonga. Awu ngaze ngayala nkosi yami, nkosi bengivele ngiyaphi la yazi ma ngisendaweni e-wrong ngempela. Awu nkosazane, bhuku bhaka mama. Ngiyaphila nkosazana. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila waze wamuhle mama. Ngiyabonga. Ngiyaqala ukubona endaweni yakithi. Bakubiza uba igama. Oh amahle. Waze wamuhle amahle. Umthetho amahle vele bahle. Ah, mthetho wabo. Ayi mama yazi nkosi yami igama lami bangibiza uJohn Bigas. Bayangazi la kaMashu ke. Uma ungabuza nje uJohn Bigas ngeke bakubuza bazosho ukuthi hayi mina ngwakashabane ke mama isibongo ngudwala ngumqhakama yabo. Yebo. Hey mama yazi bengifisa ngithi uyafika la endaweni. Yabo iy'ngane ey'fika la endaweni zingazi kakhulu yabo. So bengithanda mhlampe yabo ungamani mama yabo mhlampe inamba yakho mama. Ungawazi yes. Vele uzero senginawo mama kuzoshoda eziwu-nine. Okay. Ngiyacela nkosi yami awu yilo osephila emhlabeni. Sacela ungibhalela nje nkosi yami mama izimbalwa. Azawona jom. Mngani, Ngiyabila jom. Indaba. Hey mngani, sengigileke kabi nje la. Omunye nje umfana. Omunye nje umfana mngani. Uzenjeni manje? Uzenjeni? Ngasinda kanjalo nayi ifoni yami. Ngokushiya nje ifoni lapho 3 minutes. Ngiyochama mngani, hayi. Usephethe ifoni yami umfana. Wambuka nawe Hayibo. wambuka. Ngimkwaxile. Nice, ngiyawazi njalo Hawu, phela. uyangazi nje. Njalo, ngiyawazi. Uyangazi, uyangazi, uyangazi. Mm. Asengizothatha itekisi la. Asambe nje. Awu mama. Hmm? Ngathi kushoda inamba eyodwa la yazi. Ngazi inkosazana enza iphutha enhlamba. Namba eyodwa. Eh, yazi ziwu-nine inamba. Usuyegesela ke ngebhuti. Awu awu mama ngiyacela nkosi yami mama. Ngiyaqala ukubona, nawe uyaqala ukungibona so Ngaguqa ngedolo baba. hayi khuleka ungazuguqa nje. Mama amahle. Usuyicabangela nje nawe. Nkosi yami nkosazana awu. Awu nkosi yami. Usuyizamela nkosi yami. Awu yazi bangajabula kanjani ekhaya bebona umakoti omuhle kanje inkosi yami ezoqhamisa icebo. Hawu. Awu mama Makoti njalo? cela. Cela neyodwa nje. Awe hawu bafo kanti la hamba kahle bafo. Ya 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 khamba. Ubizwani la mfowethu? Ngiyasenda. Hey nginesigaxa sendaba ndoda namhlanje uzothuka ndoda. Asithini isigaxa? Ewe nkanyezi ndoda yazi into eyenzekayo ndoda. Ngibuya lapha kaMasha yabo. Ya. Ngiyafika mfethu yabo ngiyayihambela mfethu ngiyibhorekele lapha. Ngiye egrawundini yabo. Ngifica ndoda enye ithekeni enhleni lapha ayisha ngamathanga amangakanani. Imako ishele? Ima bafo. Funda ukulinda ngiyeza nesitori. Funda ukulinda. Ya. Yazi into edalekayo kwenzakalani lapha. Mhm. Ngiyafika mfethu ingane mfethu ngiyaqala ukuyibona ikasi cause nawe uyangazi mfethu nguJohn Plus ayikho ingane engingayazi ikasi yabo. Oh ya. Okay sengiyafika mfethu ngiyakhuluma nengane mfethu ngiyayikhuluma okay yasho ukuthi amali mfethu ngigoqe nami njenge-out yabo mase kwenzakalani mese ngicela ukuthi hhayi cela ngigaye iy'namba zayo. Senginawo vele uzero yabo yasazi lesa sitayela vele sishaye ikasi senginawo uzero cela ngipha zona eziwu-nine ayi sekushoda eziwu-nine plus no-zero ten. Okay yase kudalekani ngiyayinika inamba ngawubhala uzero kanje mhlawumbe nganginika ngithi ngiyabona ibhale iy'namba eziwu-eight. Yo mngani bakho ezweni. Uyabona Hayibo. oh. Nangu lo bhuti lade ufuna udayisa ifoni yami bhuti wami right? Right, ngezwa wena. Kanti ngicabanga ngakhona ngala elokishini. Ya, wangakhona la ufunani manje? Oh, uyambona mngani uye lo. Usona lesihlama lesi. Uyambona nje. Ayibhadi leli kabili. Inhlanhla yecabanga ukuhlangana nami. Rubbish phela lento lo Uyambona rubbish. kodwa iphepha nje. Uyalibona nje nalento ayigqokile nje yini lento le yini lento lena yini. Kusho basi futhi esifoni yakho mina. Bosho nje. Angazi ngisho loo nto mina. Ubuthi ngathi ekuqaleni. Ngisesekuyami le phone mina. Hawu. Eyakho uyithathaphi? Inyaphi? Winyephi? Eh, winyephi? Abo le phone sesingahamba manje le phone le. Hayibo. Kade bhuti Ngiyafisa wami ukuthi ihambe usilethela le phone. amabhadi. Ngicela sihambe mngani. Nali iphepha bo. Hayibo. Hayibo, sibilish. Wait guys, wait. Lethani ifoni. Ziphi manje? Hayibo mama. Awenze ngo. Seziwu-nine sekushoda inamba eyodwa cabanga ngazi ngitshela ukuthini. Ithi hhayi bhuti uqala nje ungibona usuyangithandana sengiyayicela ukuthi hawu mfethu lapha ishaya isibhukubhaka ndoda engingangena nayo ekasi ndoda bathuke ndoda nabo. Hheyi. Ngiyakutshela ukuthi ubaba ngajabula laphaya. Into edalekayo-ke mfethu sengiyayincenga mfethu ngiyayincenga ilokhu iy'tshela ngami nami ngabona mfethu ukuthi hhayi ayikho into engizoyenza so manje mfethu angazi into engingaya mfethu ngishoda ngenamba eyodwa manje le ngane ngiyaqala ukuyibona Imali wo, inginike inamba engaki? Nginenamba eziwu-eight bafo, nine ngo-zero. Shoda eyodwa bafo. Kusho ukuthi phela eyokugcina unayo. Hayi kahle bunkanye usuwazi ngani ukuthi unani wena ngoba phela awuyazi ukuyazi bafo. Manje mase uthi unani Lalela mina. Shoda u-nine. Faka u-nine lapho. Hayi asiboneni. Bafo, bafo. Faka u-nine lapho. Yabo futhi uma ngingangeni funa uhambe uyongikhombisa yona. Hayi Khanyisi. Khanyisi nathi iyangena bafo. Khanyisi angiphuthume ekhaya mfethu ngiyotshaja mfethu yazi. Hayibo, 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 hayibo sisi, sorry, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiright, waqwa njengami necklace, ingubo, zithini? Uhlangana laphi nalokho wena? Mana angikwazi, suqhamusa uzothi ngihlangana phi, ngiyakubuza, phendula lo mbuzo engiwushoyo. Ngabe uyangena lapho kodwa kodwa mhlawumbe. Sisi, phendula lo mbuzo engiwushoyo nje. Angaze ngisho ukuthi sidlale amaphoxaphoxana la. Ngithe phendula umbuzo engiwushoyo. Wena waqwa Mana, njengami sorry, indaba. sisi, ngoba ngithi angikwazi kule ndawo. Uthini? Oh, igama lami ngu-Amahle ngiyafika kule ndawo. So, Ah, ngiyabonga ukwazi. Igama lami ngu-Ayisha. umuhle. Ngiyabonga ngifana nawe. Mana buka bengingacela phela ukuthi sibe abangani. Awu, akhululeke ngiyavuma. Awu, ungipheka phela mngani wami. Asem. Sesingagqokelana-ke. Asibheke la, sasa sibheka lena-ke. Ubuyaphi vele? Hawu bengithi ngiyobona abangani bebe. Hey, Chobikazi. Hey ungxolele bafo ungxolele la kanye yazi mfethu uma ngibambe ngejudu la uthi angasho izitsho ungxolele bafo hamba kahle. Hamba kahle mfethu sengijajile phela. Ingakho nami ngingangenanga la endlini. Mfethu uma ngibambe ijudu since nini mfethu ngiqale ngageza sengashisa izitsha mfethu yabona. Leya namba ngigcine ngingayitshela angithi bese ngitshele ngo-Amahle. Uthe nje uba leya namba. Unayo. Amahle, ubo amahle bafethu. Sawubona mfethu nawe beyini. Sure, Balo sure, sure. mfethu. Bo Amahle. Angimazi nami. Uhlala naphi no-Amahle wena? Aze ngashaya sengathi akekho. Uzongijwayelile mina kabi yazi. Ya manje mfethu Eh bafethu ngizonibamba inkunzi. Kakhulukazi wena ophethe inamba amahle. Uba amahle vele angimazi mhlawumbe muhle ke nje yabo. hawu sisi wami. So bafo, sisi wami. ningangibalekeli. Oh sisi wakho. Awu nazo kumuhle kani? Awu letha la letha la. Wazi ukujwayela phakathi. Wazi ukujwayela kabi. Mfethu, Letha la letha ngicela la. ukuya toilet mfethu mina. Ayi ayi. Letha la. Mfethu awukwazi mfethu kuya mina mfethu. Mfethu, angiyeki. Letha lana. Mfethu Ujwayela mina. kabi. Ngisena umngani wakho. Letha la. Letha la. Letha la. Mfethu angiphethe lutho Letha mina. letha la amafoni ngiyayibona ifoni la. Angiphethe lutho. Letha la udukula mina. Naliphara bu. Hawu. Wena nje ayifana mfethu. Awubambe ngingashoni uyabuya la eround uyakusadlula la wena nto. Yes. Anomdala fomali. Hlo ngibamba le nto leyo ibeke phansi. Yazi nesimhubhe lesimjije ngamatshe. Fuck. Le ndoda ayikho nala. Ingabi kuphi nje le ndoda. Uyabona nje indaba zosigoro ngiphethe nanefoni futhi. But ngoba insimbi kumina-ke fanele ngihlanganise imali. Ya, sengihlanganise imali. Indaba zosigora ngiyeka phansi ngoba ngiyabona phela ukuthi akayishayi ngokuthi sisebenze. Ngiyabona. Shiya phansi nendaba yakhe. Rasbito. Hawu. Yini lento yenzayo kwisithombe pho? Design mfethu inhle mfethu. Nosiphere mfethu hayibo. Hayi kade uthi kanjena la. Eh ngifuna ukubheka ukuthi lo pende uyasuka yini? Hayi bo. Eh baba, boqala nokho uzongena la ave semngene nje ongijola ngabona. Yes. Boqala nokho. Yeah, yes. Tsitsini. Yes. Tsitsini. Tsitsini. Hey abasethi baba. Awu yini manje usagoloza yini baba? Eh usumdala. Angigolozi. Mase ngaseklasi. Angigolozi mphathi omkhulu, angigolozi. Correct. Angigolozi. Sukume. Uphi uSgora? Sgora. Ayi angimazi uSgora bethu. Showcase bese. Ngibengishaya stress ntwana yami. Hey. Stress. Ya, ngithi umuntu asana ntombi. Umuntu asana ntombi. Ya. Manje zethi ithini indaba yama-yogurt? Hey baba, ngikhuluma nawe. Hey, khona umuntu engikhuluma naye la nasi. Eyi. Ubuthini? Ithini indaba yama-yogurt? Bathini odokotela? Eish, uma ugathi mfethu akwaziwa noma mfethu uzosinda noma ngeze sinde mfethu. Eyi. Eyi, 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 eyi. Vele vele uma-yogurt wadubuluba. Eyi mfethu angazi ukuthi uba mfethu angazi. Eyi yazi ngathi ngavuka lo mfana esitshele mfethu. Angazi ngenzeka kanjani mfethu. Eyi. Kodwa ngeke kumele sizame indlela ukuthi sibuze noma usisi wakhe ukuthi waphuma eyaphi yabo. Sisi wakho lapha esibhedlela nje kuyimanje. Akekho right mfethu uphatheka mfethu ungana kube encane le mfethu. Yona kuphela nje mfethu akuba ingane. Babili phela labantu lapha uma wabo. Phela wena intombi yakho kumele uyibuze. Kodwa ngimtshelile ukuthi phela engithinte uma mhlawumbe uyaphaphama lo mfana yabo. Anganoma uzokwenzani lokho. Eyi. Eyi, sengizozwa ngawe-ke mina eyi. Theni yami imashile. Hawu, uyephi? Ngifake ngale mfethu ngiseyile eBrazil. EBrazil? Ya. Iyenzani eBrazil? Imsindo mfethu umemethe uzokuka. Hayibo. IseBrazil ngithi mfethu ngithe ayihamba ncane manje mfethu udola phela mfethu usefile manje uyena umdukule wafa yabo. Yeah. So ngithe ayithathe ngesana ngamuse eBrazil le kubaba kuVin Diesel. Manje uneshona nje uthi ufile. Yeah. Nimbulale nini ngoba phela ukwazi ungitshela ukuthi umbulalile. I'm Vince Pito from Brazilian. Uyangifihlela. Ngibulalile udola mina ngizama izandla futhi Uyangifihlela. Eish, ngithi asazi uyigwala kanjani wena. Uphethe stress waliwe intombi la. For uma ngithini mina Awu Braspeed. Hayi qhubeka nento yakho. Ubonile phela. Social media baba. Hayi, Ufuni? angingeni. Eh hamba hamba uzo. Phela usukhotha buka. Buka lithanga Ngibona liyelo baba. nephenti liyavela laphayana. Liyelo mama. Ayibabiyami lento wena. Apa. Ay. Ay, Fuck mama. Yabandla nala nawe uyayibona iwedi injani. Ufuna ukuyojekha eyami intombi. Eyi. Imanga wobo. Abuye buye buye. Wenze njani? Uyena usisi wakhe lo. Awumuzwa uthini? Unjani kodwa? Hayi ngiyaphila kwenze njani? Ngempela? Okay, yazi ngizoza manje lapho. Nginosithende. Lalela sithende phela. Suphapheme lo mfana cabanga. Azi into ezosiza kumele siphuthume kuyena engazi. Mhlawumbe nje uvukele okusikhashana ukuvalelisa. Ya siphuthume vele ingala. Hayi, hayi. Yini? Udola phela lona. Dola udola ufile baba. Udola lona. Hayi. Nali phara bo. Uthi ithi. Ya bafana basetsotsini. Awu, dola licious. Sengibuyile-ke manje. Usubuya ka heaven. Ubuya ezulwini? Eh abuye ezulwini buya Satan lo doti. Wasina mfana eh? Ya. Kuyasho ukuthi udutshulwa intombazane. So cohlehlele endleleni yethu. Otherwise ngenza other ways. Ngidutshulwa yimina njengamanje. Manje ngicabanga ukuthi angazi yini ukuthi awukherile njengamanje. Haha, mshanami ngigcina ngikhera, ngikherile. Bamba ngisiphathe. Emo nenkinga njengamanje. Ungavumi ungayiqali ngoba ngozwazi kumele. Cohlehlele njengamanje. Ngeke ngikwazi ukumela. Mhlawumbe akazani nami lo. Umtshele nguba. I'm Braspicho lo. No, I am not Braspicho. Phathi wasetsotsini. Awuvala umlomo. Hey, yazi udola mfethu, sisana abantu kancane bo. Osijwayela lo. Hawu. Inkinga lesibhekane nayo la. Ya uqinisile inkinga le. Yazi angikholwa. Uthi asekho emhlabeni mawogazi. Kodwa vele bengekho into ayiphilele. Sesingakhala nje. Uthi ayikho. Yini ebeyiphilela? Ah phela bubesibaro wakhe ingakho umkhalela. Hayi. Yo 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 yo. Itsotsini enze lento le. Sekamsizela lokho-ke ukuthi ujujulile abafana. Yabona manje isukile ke manje. Sebenyathela emsileni. Usisi wakhe ngimthembisile ukuthi ngizomphindiselela uma ugathi. Wedwa ngithi. Sivale. Sivale siqhatha nabantu le ndaba. Cha ngivela ngathi umuntu wami ngiyahlukana naye ngihlohle umngane wami omunye ukuthi kanjani nami angazi. Hayi, uyamthanda nalo muntu. Bengimthanda. Angicisana manje. Hayi ngiyakuzwa oh hayi ngiyakuzwa shame. Cha kodwa phela mhlawumbe ayi azami kuzolunga Chomi. Hayi kuzolunga. Oh lapho umjolo useyangithanda nje. Ngangothi De. Bayabhoreka ngisho uma abafana. Yazi ngampela. Yo, hayi ke. Chomi uthi ngihambe-ke. Ngizokubona ke. Alright. Hawu. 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 Uyayikhipha yini wena? Cha phela wena ujola nosisi wakhe akumina. Mina ngihole. Kumele uhole. Ya. Uyakhumbula ukuthi wenzani udola kuwena? Wathathela umuntu udola wena. Wenzani lapho? Engeke ngathi uqinisile. Mhm. Uthando wakho wamthatha. Wathula nje wena. Angekho into engingayenza la. Sekuyisikhathi-ke manje ukuthi silweke manje. Uyaqinisile. Kuzomele sibafune sibathole manje. Manje manje manje. Namhlanje. Hayi. Shuthi bazolala bembonile uJesu. Asibacinge.